Amen bazalwane. Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Bazalwane, ngiyabonga ngegift engiyitholayo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Uthando ngilithola kunina. Even though bese ngithola ama complaint amaningi athi, "Awumkhulu, isontweni ususikhosiwe. EThekwini niyatefa kakhulu. Niyatefa kakhulu." Khulumani into yodwa. Jesus. Niyatefa kakhulu eThekwini. Nifuna ukuthi ngihlale for the past 3 weeks, I think, ngibusy kakhulu. Even this week I was not supposed to be here. Sho ukuthi bengincengela ukuthi mina bengazi ukuthi yini lokhu Father's Day. Ngisho umuntu angangasho ethi happy Father's, angiphatheki kabi ngoba lezi zinto angizazi mina. Asikhulanga ngazo lezi zinto thina. Thina sikhule nje zilima ziya phambili, ziyetshele phambili. Exactly. So ngisho umuntu angangasho athi ngifuna ukumlaya, ngifuna ukuthi we uyilaye wena ngoba mina ngiyazi happy Father's Day angazi. Mina nje uma uthi sawubona, yebo, futhi uma ungashongo yimi ngizobingelela. I always make sure. So ngiyabonga kakhulu bomama. Angeke ngisho ukuthi ngiyabonga bobaba ngoba I think it's coming from omama. Ngiyabonga kakhulu sisi. Kuphela nje osekungiphathe kabi guys, ekuseni I got a message from egroupini ngo-8 actually. Omunye womama la usendile, ngiyambona uyacomplain ukuthi ngingedwa, kuthiwa ngaka 45 minutes sesiwu-2, maybe uthe uma eyoqeda ukhohlwe ukusho ukuthi sesiwu-4, yabo. Indawo yokusontela indawo kufanele niyithande kakhulu. Siphinde sikuthandazele lokhu ukuthi indawo esisontela kuyona umoya uyavunguza kakhulu, kunesikhukhula esifikile. Le yikhukhula mayifika kanjena, bonke kade sisonta nabo kule ndawo abanjani abasekho, kusele bani? Kusele thina sodwa, of which kumele siyithandazele leyo nto, sithi, "Nkosi, siyabonga ukuthi thina sisasele. Yini le engakenza ukuthi thina sisale?" Umthandazo wakho lo omncane owuthatha kancane uyafika ezulwini. Ngihlala ngisho kubantu ngithi ungaweyi umthandazo wakho, uyafika ezulwini, uNkulunkulu uyakuzwa. Ngifuna ningivulele namhlanje iBhayibheli. OneBhayibheli ningahlala phansi. Timotheo wokuqala uverse 5. Timotheo wokuqala, Timotheo wokuqala uverse 5, ungifundele khona uTimotheo wokuqala uverse 5. Kunomuntu namhlanje kufanele ngimdlulisele imessage. Le message angiyibhekisile to a specific person, but kunomuntu okufanele ayithole le message. Okhona la umuntu futhi osibukayo, kumele le message ifike kuyena namhlanje. Kunomuntu osizakalayo uma sizoshumayela, kunomuntu osizakalayo uma sizovula iBhayibheli. Timotheo wokuqala uverse 5. Timotheo wokuqala verse 5. Kepha umgomo womyalo wothando oluvela enhliziyweni ehlanzekileyo nakunembeza omuhle nasekukholweni okungazenzisiyo. Abanye baphaphalazile. Ngeke awufundelele nami, funda le. Kepha umuntu engaboni abakubo kakhulu abakwakhe, ukulahlile ukukholwa. Phinda. Mubi. Nizwe, awuphinde ngizwe. Kepha-ke uma umuntu engaboni abakubo kakhulu abakwakhe, ukulahlile ukukholwa, mubi kunongakholwayo. Lalela, bambe la. Mbelu, ungakwazi ukutranslate? Apparently sinama followers. Abelungu, njengoba ngisho ngithi for the past 3 weeks, uNkulunkulu bathi mabezama ukungicindezela, uNkulunkulu wathi, "Ngiyakuthatha from one level, from one step to another." Uma ubheka njengamanje, ungena ku-TikTok noma ungena ku-YouTube, the most person otrendayo, samile kwi-trend but ongatrendi kahle, ubani? Dr Khehlelezi. Ma ungabuki, uhambe, kunamakomiti akhiwe, akhiwa amakomiti, kwathiwa le komiti eyokudestroy umuntu oyedwa. Uma ungena ku-TikTok, bayibona ukuthi asinayo viewership, asinazo izinto esizokhuluma ngazo, but let's talk about this guy because uyena every day ohlala ne-trend. Bese ngibuyela back, ngithi singabaleki laphaya. Uma ungabondli abakini, uma ungasapoti kini, ukukholwa ukulahlile. Lokho sithanda kanje, kunabantu abagqoka isicathulo sika-30 000, kodwa ekhaya kubo banemini yokudla namhlanje nakusasa. Ugwebhe nemali, uhleli nayo, akafuni. Kubuhlungu, kubuhlungu ukukhipha imali uthenge igrosa ifamily yakho, kodwa ku-easy ukhipha imali uthenge utshwala, uthengele intombi. Happy Mother's Day. Kuzwakala mnandi bobaba. Happy Father's Day kobaba, but not happy Father's Day kobaba. Hey, khona ngizwayo, khona ngizwayo, bazalwane. Uma ngishumayela, ngihlala ngisho ngithi zimbili lezinto: kunobaba, kunobabazi. Abantu bazalwane, kumele sihlukanise manje: yini ubaba, yini ubabazi? Ubabazi is whereby sebekwenza isilima, bakubambe, bakumassage, kuthiwa kumassage lokuseduce, bakubambe, bafuna ukhiphe. Nangempela nawe ukhiphe, kumnandi ukhiphe imali, uyikhiphe entombini, but kubuhlungu uma uyikhiphe, uyikhiphela ingane yakho, noma uyikhiphela ifamily yakho, noma uyikhiphela umakoti wakho. Uthi uma uyikhiphe, ikhiphe inamagama, kodwa uma uyisentombini ayinawo amagama, ngoba ufuna ukubonakala kunomuntu omu-impressayo. Happy Father's Day. I'm still saying, ngithe mina ngiyazi Father's Day. Kunobaba njengamanje uze esontweni, ubonakala umhlanuke kamnandi esesontweni, kodwa endlini iy'ngane zakhe zilambile. Kunobaba njengamanje wondla iy'ngane zentombi, uyi-stepfather. You are an illegal stepfather, not legal. Hey, maybe fanele ngichaze yini illegal stepfather, yini illegal stepfather. You are an illegal stepfather, wondla iy'ngane eziwu-3, wondla iy'ngane eziwu-2, futhi wesifazane kwakho kukhulu ngoba ziwu-5, enye indala ngisho kufirstborn yakho, enye ngisho ibhudi kuyona. Uyondla, bakubikele, bathi i-university ayikhokhanga ingane. Illegal stepfather. Ufike wondle, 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 kodwa ingane yakho ayinazo iy'cathulo zasesikoleni, but yet kushiwo kodwa happy Father's Day. Kunabanye abangahlala ekhaya, bahlala emafletini la eThekwini, bayarenta. Abanye bahlala koBhalithu, abanye eMhlanga, abanye bahlala eMjondolo, wherever. Umndeni wakho ushile, but ivesi iyasho namhlanje, uma ungabondli ababili, umama uhlale ulale ekhaya, useyazi useyisitefu uma wakho, ngokuthi uhambe ecele emzini, athi noma eseshonile umama, umfakele iy'mbali ey'durayo, umthengele ibhokisi elidurayo, kodwa uhluleka ukukwenza lokho esiyaphinda. Ingane zakho emakhaya zihamba zicelela emzini, kanti kuhle ukuthi uma umzali hlupheka nabantwana bakho. Namhlanje sizoshumayela lelo zwi. Noma ungahlupheka kanjani, kodwa ungayithathi ingane yakho uyisana ngayo, hlupheka nayo. Amen, bazalwane. Namhlanje sizoshumayela. Mina bazalwane, niyongithanda kuhle. Kuhlale kukubi ngoba i-discipline ngizohlale ngiyilethe. Isitha sami sokuqala esikhulu kakhulu nayo yonke into yini? Utshwala. Bona sisi, whenever mangifundisa ngishumayeli mina ngilazi iBhayibheli. Ngifuna ukulazi because it's also a novel leyo. Ngizwile ngithi ngizwile underline that one. Angishumayeli ngoba ngikwazi ukushumayela because leya novel anginaso isikhathi sayo sokuthi ngihlale ngiyifunde. But uNkulunkulu manginike nemayiki la engehlisele ethi khuluma ngokuthi ngizokhuluma ngayo. Yonke into ngizwa ngikhuluma ngayo ngikhuluma ngayo ngoba ngisemoyeni. Angikhulumi ngoba ngisenyameni. Ungangitshela ngo-revolution uziyoqeda ekugcineni. Anginandaba. Wena ufundile, you went to Bible school. I didn't get time ukuthi ngiye Bible school. Ukhona omnye ngathi ngisokhozini, wathi ngisafisa ukwazi Khehlelezi ukuthi which Bible school did you go to? Ngathi inkinga yakho ulahlekile number one ulahlekile. Wena uza ngemfundo mina ngiza ngesiphiwo. I am gifted. Wena lento bazama ukuthi kuwena bayisende nge-Bluetooth. Bazamile ukuthatha i-gift yomunye umuntu bayisenda kuwena nge-Bluetooth. Uma njengamanje Khehlelezi emile la ethi yazi mama ukuthi ngiyathandaza umoya ukuthi nomunye efike eqhamuka e-actor le nto inomehluko. Uma ufuna ukubona umehluko hamba kulo nto lo efikile manje trenda kuthiwa yini lo TikTok. Kodwa TikTok ufike ubabone abanye basuke besemakhoneni behleli kanje. Yazi umoya ini omunye nkosi yami eyingozi ebayethe. Yazi umoya uthi omunye ubona ukuthi bayafisa ukuyenza le nto but still ayikhona because wena ungumuntu nedlozi and idlozi lakho umuntu uma iqala ekhuluma ngokwedlozi liyakhonetha uthi noma umbuka umuzwe khuluma uyizwe ukuthi le nto mane ayikhonekthi kahle khona la isala khona but kunabantu ukuthi uma eyenza le nto umuzwe ukuthi heyi yabo lo nto uyakhuluma khona into engiyizinyakaza lakini uyakhuluma I enjoy and ngizwa ngilapheka ngiyalapheka nami emphefumulweni. Engizokusho namhlanje bazalwane ngizothi uma nisuka la number one buyela emuva niyobhekisisa emakhaya enu yini eshodayo. Kuyokusiza ngani ukunuka iphefumi ka-5000 uma wakho ebegeza ngesunlight isichada abantwana? Ngiyaphinda bazalwane, ngiyakuzwa. Omunye uyiphile iy'ngane zakhe ngoba efuna uku-impress indoda. Omunye bazalwane njengamanje uhleli lana uyikhiphile ingane kaSmart ngoba esafuna ukuthi amabele angise afuna ahlale kuyo. Azoma amabele kodwa awasawona amabele aseyizona. Izono ziningi ezithele ngoba luyeza usuku lokugcina lapho omunye nomunye kuyofanele ayiphendulele. Asazi noma ukuphendula kuNkulunkulu noma ukuphendula kokhokho bakho, ngoba bathe uma beshona bashiya umthetho ekhaya wokuthi la ekhaya impepho iyashiswa. Wena uthe uma usoba nemali uthola ithenda lemali enkulu 20 million washintsha lithi ibhayibheli ngitshala umvini oyiwona wona pho ushintshwe yini? Kunabantu abasazokuzwa ngoba ibhayibheli asifundeni kodwa iqiniso engizolitshela kwibandla lami ukuthi into oyibona ku-social media into engizoyikhuluma nasesontweni. Isikhathi sokuthi nivule amehlo nivule nengqondo, izinto zonke ziphumela obala. Funda ibhayibheli kodwa ungakwenzi konke okushiwo ibhayibheli. Kanti lisuke lichaza ukuthini ibhayibheli uma lithi ntshontsha kodwa lichaza ukuthini? Hayi guys, ngiyathanda mina ukunaka izinto ey'ncane njengazayo. Lisho njalo ibhayibheli lithi ntshontsha kodwa ungabanjwa, which means liyapromota lipromota igebengu. Liphinde futhi liyicontradicta lona iBhayibheli. Angazi, maybe one day I need to get someone who's very good in Bible when it comes to Bible. Liphinde futhi i-Exodus 20 lithi unge lithini kanti lithini kanti maybe mina ngishoda kimi tshontsha ungabanjwa phinde futhi lithi ungeke kanti abechaza ukuthini? Eh? Kwakuchaza ukuthini guys? Ngizama ukuyizwa le nto, uyi-understand. Namhlanje sizoshumayela ngo-Happy Father's Day. Ngizwe ngijabula bazalwane, umntanami uma efika kimi engisendela ividiyo yokuqala esikoleni ukuthi uma isuka lapho, ngoba eyi siyayikhokha le mali eshisiwe kodwa bayabafundisa. Ufika kumina nento uthi Happy Father's Day. That's so sweet. Ukuzwa abantwana bethu befundiswa esikoleni. Nani endlini asibafundiseni abantwana. Ngoba uhulumeni uthi ningabashayi. Angithi usho njalo? Kodwa yena mase bebadala uyabashaya, ubashaya ngama-rubber bullets mase besayini. Uthe nina ningabashayi. But yena ubashaya ngama-rubber bullets. Mayesebahlakaza sebedestroya yonke into. Umntwana uma umshaya kusho ukuthi uyamzonda, kodwa kusho ukuthi uyamqondisa umfake endleleni. Yeah. Kunabanye abaphila ney'ngane, ingane noma isimosha. No baby, don't do this. Uzokuhlaza nje mina ngishaya ngibamba phambi kwamabhizinisi. Ingane iyashaya. Iyazi ukuthi ubaba uma ethe no, no. Uma ingena esitolo ivele ithathe igijime phansi. Ingoba thina ngeke sisabuka ingane, sibuka wena umfundisi awunayo. Umntwana kumele awazi uno. Into ephuma emlonyeni womntwana, nibafundise abantwana. Ngelinye ilanga ake sithi nje Sunday 1. Let's say next week. Next week utabani? 24. Let's have a special Sunday. Just a special one. Sithi let's not focus kuningi. Ake sifocus emindeni yenu, kubantwana bethu. Sithi can we pray for our families? I've got a reason why I'm saying that. Can we pray for our families? If I'm saying families, let's not focus kobhuti bakho nosisi bakho. Can you bring your kids? If you can you bring them here? I need to touch them. There is a blessing that I need to release. Can you do that? Next week. So I'm expecting to see you sitting here with either with five or with four. Now futhi I'm expecting to see you sitting with two, three. Now futhi kanjalo kanjalo. Unenhlobo yokungomuhle. Ulomuhle mntana. Yokungomuhle. Yongozi. Hayi sebenza abantwana basemakhaya bakubonile. Uyabona manje. Hayi uma wasebenza ngokudliwa. Awondli. Igama lisho kanje. Awondli ne? Angikusoli. Kune-statement engisithandayo ukuthi yes angondli. Bese uthi but ingoba anginjani angisebenzi. Angithi usho njalo. But one day uma uthola umsebenzi, shift your mindset from the girls. Ungakhontrolwa umuntu wesifazane. Ngizwe? Inkinga enkulu kakhulu kuwe, you are being controlled by umuntu wesifazane. Uma uke wathola imali, try ukuthi uthole i-attention yakhe. Umuntu wesifazane uzokuthanda ngempela. This is your message and the message yomuntu wonke osesontweni naye wonke umuntu. Umuntu wesifazane uzokuthanda ngempela. Umuntu wesifazane uzohlala nawe ngisho ungasenamali, izwe selikulahlile, kodwa qhubeka hlala. And the question is, ukhona yini njengamanje okuthandayo, okufonelayo, okucheck-ayo ukuthi njengoba unganamali nje usekhona njani? Cha baba. Thank you. Ngoba lo baba lo akakhulumanga amagama amaningi, ukhuluma amagama awu-3 noma awu-4. But if ever u-intelligent like me, kunento oyifundile. If ever u-intelligent like uKhehlelezi, kunento oyifunde kimi namhlanje. Bantu besilisa, ngike ngakhipha ividiyo, I think ngazi ma-TikTok or ngithe mina uma u-successful unemali yonke, yes, I think ngikhipha ividiyo, it's not easy ukuthi uthole umuntu okuthanda ngempela, genuine love. Ngiyakizwa, it is not easy. Baze abantu besifazane abanamahloni these days baze basho bathi we uma ungafuni ukuspenda kumina ngiyoshiya ekuseni loyo muntu. Kodwa into engingayibona bengikhombisa enye intombazane enhle, muhle usisi, uthi if you don't want to spend with me, sala kanjani ngithanda. Nto lokho. Ngifuna indoda ezosipenda. Uyakubeka sobala. The question is, igama elizohlaba wonke umuntu manje. Asishumayele ngale nto. We have what we call in English prostitutes. Yini ngesiZulu? Abaqwayizi, abadayisi. We have slay queens. Yini ngesiZulu? Abaqwayizi abasecopheleni elinjani? Eliphezulu. Ayi, ayichaza le. Ayichaza. Phela ngizondela lokho mina. Ngoba ngiyahlaziya izinto ngiyayibuka ngiyihlaziye. But inkinga yami ukuthi angiqondisi to a specific person. Ngifike ngihlwayele bese kuyamila. Bese liyafika liyahlala one by one. Nansi into engisho. Prostitutes and abaqwayizi. Ha, umbuzo bese uthi basebenza kanjani abantu? Prostitute umqwayizi basebenza ngokufana ukuthi uslay queen usuke zama ukucasha athi uma umnika u-5000 ayothenga iweave edurayo athenge iperfume ukuthi emthenge lalela kubantu besifazane abawu-5 abakhona emhlabeni wonke jikelele abawu-3 noma abawu-4 ama-prostitutes. If you come and complain to me uthi why usibiza ama-prostitute, you know what I will say? Ngithi angishongo ukuthi abawu-5, angishongo bonke, ngithe abangaki? 3 or 4, then 2 abafazi bangempela abanothando. Then I will support my statement. Then why are you saying that, Khehlelezi? If I sleep with you and expect me to give you something, awudayisi, indirectly uyadayisa. If ngilala nawe and then ngifike ngikunike imali, uyadayisa. Khona omunye uzothi uma umnika imali athi, If unginikeza imali yokugibela, if unginikeza imali yapetrol, that's it, ngifuna imali yakho. That is why ngizothi mina uma unemali, uwumuntu onemali, uthi u-afforda wena kwi-chance manje ukuthi go out there and hunt, go out there and hunt for a real girlfriend or a real wife. Why you are like this? Umthola and akuthanda ukuthi makushawa u-8 o'clock, 8:30, akubhaza akufonele, then uthola umuntu wangempela. Why ungasebenzi? Go out there and do that. Once wamthola, uthola umuntu wangempela. For now umdlalo wasestage, ababaningi nje umdlalo wasestage, abaningi nje they are loving you, they are loving you. Abaningi, abaningi, ngiyakutshela, ngiyaphinda ngiyakusho lokho, angithandwa. Iqiniso linjani nje, abaningi ngithanda nje. Uma ufuna ukubona ukuthi bantu besifazane into engikhuluma ngayo iyasebenza, ikhona njengamanje. Sisi, usebenza, uyayisebenza? Okay, uyayisebenza. Okay, usebenza, usebenza masipala. Wena awusebenzi, akasebenza. Nithi izesheli zikhona kodwa ngathi akukhulu ne awusebenzi phela. Lalela, wait, angithi ngumfana. Umfana mayishela ufuna kusuke fana ne-interview le nje. There is a stage where sifike siphose igama lami ngubani, nama wabani, right, siyazana, and then ibe siyabheka i-CV yakho, bhekwa kuwa, ngithi yayibheka i-CV yakho, bheka, bese hayi, asixoxe, bese kuba ne-final interview la sifane siqomane, ibe khona i-final interview, bese uyamqasha. Uma umqasha sesiyathandana, bese sekufanele ngirejistele manje. Mase ngizorejista, it's whereby sekufanele ngi-check-e wena, nami umfana ngi-check-a wena, nawe u-check-a mina. So there is a question engizokubuza: what do you do for a living? Uthi wena, eish, ngiyazama mina, ngisebenzi. Do you know ukuthi uthando olukhulu luzoba khona, olukhulu oluzoba khona, olukhulu lwalo nalo eluphi elwalo lo uthendo uthe isebenza ne. Ngifuna abantu besifazane ukufundisa nani, ngifuna ukunifundisa. Ngifundisa nje i-trick yabantu besilisa. Ungakhali esizulwini nje usuyakhala. Abantu besilisa nabo, as much as kukhulunywa ngabantu besifazane, nabo uthi angifuni ukusebenzisa igama lento yokuqola, ngoba igama abantu abalaziyo lokuqola nelokuskema. Ngizwe nabo abantu besilisa banayo influence. Thola indoda ilwa, ithi uyasebenza nje, uyasebenza mkhulu, indaba imali yakhe engamniki. No, ngiyeke. Umuntu wesifazane oqotho nomndeni ovuthiwe uyazi ukuthi uma ngiphethe ngiphumile ngasebenza inyanga mayiphela ngo-20 000, ngibuya nawe endlini. Uma ngibuya nawe endlini, ngiyayibeka imali engiyisebenzile nayi. Yini esingayenza sipheshelane nala? But lokho nje uthise kakhulu imali yakhe, uyayithatha, wenza iy'nto zakhe, enza iy'nto zakhe, enza iy'nto zakhe, abuyisele kubo futhi ushintshe. Nansi point yami la ikhona: abantu besilisa bayambheka umuntu ongasebenzi and uthando luyehla, luyehla down. Abantu abasebenzi engihlangana naye. And number two, uma ungasebenzi, they control you, they will control you in such a way ukuthi vele ngifuna zungapha. Namhlanje ngizokhuluma amaqiniso ukuze noma umngane wakho ufuna ukumbukisa leyo nto izomshaya. Ish, nami kangane ngithandi, ngithanda imali yakho. Kunomuntu othandana nawe, uyitshela ukuthi uyathandana, kanti wena uthandana wedwa, yena kunento ayithandayo kuwe. Ngiyamdabukela umuntu, the ministers, labosisi abakuma-minister, abanama-position ephalamende, abakwa-procurement, abaphethe kwa-supply chain, abakhipha imisebenzi. Oh nkosi yami, abathandwa labo bantu bayithethe basemakhaya, abathandwa. Trust me, umuntu othandana nomuntu okwa-supply chain onamathenda ini, uthi uthandana nalo sisi, lo boyfriend ethandana naye inomuntu e-serious naye kuwena. Hhayi ukuthi uze ngothando, uze ngokufuna ukukhiphele ini imisebenzi. Hayi, angingizwa bazalwane, angingizwa. Uyabona nje, ma unosisi obanga naye oka-supply chain osesifundeni esiphezulu, ungabi nendaba naye, qhubekani, qhuba luthando. Wena wenze kahle endodeni, obvious indoda ithanda wena. Lo ayimthandi lo, kukhona into eyifunayo. Kuyakudabukela lapho thola ukuthi umuntu uyimeya noma umuntu uyini. Hhayi ngoba indoda ikuthanda, ithanda i-position yakho, ngoba iyazi ukuthi kuneminyango ufuna ivule. Sema-pledge wamaphoyisa, sema-pledge wabameli, worse ijaji. Oh Nkulunkulu wami, emzalwane nginobheki ungenzela ukuthi, hayi, akakuthandi ubheki, uthanda i-position yakho. Bosisi, asishintshele indlela yokwenza, sishintshele usho imali imoshile izwe, ilimoshile izwe. Abantu abaningi bayithathile intambo bayiphuma. Baningi obhuti abayithathile intambo bayiphuma, ngoba uthole ukuthi umfazi wakhe uthandana noKhethelezi. UKhethelezi akunayo i-power yokuthi ngihamba ngiyolwa naye. Uma ngizothi ngiyolwa noKhethelezi, uzongihlula ngemali. Into engcono ukuthi le nto angingayikhulumi kubantu ngoba bazongihleka, angithathi intambo ngenza into eyodwa just because of money, i-power. That is why, madoda, mina ngiyanivumela uma uza kimi ukuthi ufake iringi, uthi le ngamlobola kwakuse-right, angisenemali, but manje angisenamali, ngizocela umuthi othithi wokuthi lo mfazi ngimshaye. Ayike wathi avele aphihlike, ngcono ngivele ngimnese avele aphihlike loo nto. Ngiyanika into esho njalo, indoda esho njalo ngiyayinika, ngithi nawu umuthi, kuthi thatha namuthi, hamba uthatha le nyama uyibeke endaweni kanje ibole. Mayisibolile, uthathe lo muthi uhlanganise, bese uyagcaba phambili. Uma eke wahamba olala nabantu ababili noma oyedwa, uyidayisile yena le nyama ibolile, iyavuka kuyena. Because ngike ngahlala mina esigodlweni ngababuka abantu besifazane. Ekugcineni i-client i-client zofika kutshele, mkhulu, ngishadile kodwa senginomunye naye because lo akasenayo iphambi. Ekugcineni ngifuna ukulala kudlile leyo mali namanyala. Athi yona le ndoda engihlala nayo izigcina isicela kimi upetrol, kumele ngenze njani? Amanyala leyo nto leyo. Namhlanje phela ngizokufundisa. I was here to teach you. Lo lindele i-prophecy okwakhe. Ngizoyenza into eziwu-two. I'm here to preach. Number two, I'm here for amathawulo nensimbi. Ukuze uyibone le ndaba yamathawulo nensimbi ukuthi iyasebenza. Kade sinayo sithi siyale siyale iya connect iya, kodwa abantu abanenhlanhla balokhu babambelelile emphethweni bathi njengamanje ngizothi phakamisa ithawulo lakho, phakathi moya ngombona. Aliphakama ithawulo lakho, phakamisa moya. Ulindi ithawulo lakho, ulindi nje kwemaboliko kamelisha, ulindi ithawulo lakho. Bukani nje, bukani, 1 2 3, oh, 3 abawaphethe. Phakamisa ithawulo lakho, ulindi. Alithi ithawulo phezulu, ake phezulu ithawulo lakho elimhlophe. Alithi ithawulo lakho, ngilibona, ngilibona ithawulo. Angilibona ithawulo, angilibona ithawulo, angilibona ithawulo, angilibona ithawulo. Lithi ithawulo, apha amathawulo wenu, apha amathawulo, apha amathawulo, apha amathawulo. Abawakhipha abantu amathawulo wabona. Nakho-ke, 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 nakho-ke. Apha amathawulo wenu. Lilizele mama, lilizele mama, lilizele mama, lilizele mama, lilizele mama, lilizele mama. Thawulo, insipho yakho. Ithawulo yakho, insipho yakho. Konke kubona. Thawulo lakho, insipho yakho. Ngicela ukuqala ngobaba lo. Baba uButhelezi, ubaba womlomo. Ngithe namhlanje impela ngizokwenza konke. Konke engithembise kona. Uma wenza isethembiso, sifeze. Ubaba womlomo. Ukuba uButhelezi. Umoya. Uma yonke into engithi ngiyayenza esandleni, ontanga bami bayaphumelela left and right, kanti kimi kwakhala nyonini. Angazi uba kuthe awuze esontweni, but still noma usufikile kunale nto ethi, "I'm not okay, I'm not supposed to be here, akufanele ngabe ngila." Uyangizwa ukuthi inhliziyo yakho ayikho, kunento ehlukumezekile phefumulo lwakho, inhliziyo yakho iziconsa igazi, uyayibuza, uyayiphendula, angazi leli cala lelokhu likulandela, lokhu likulandela lecala, kodwa lona likhona lento ebuhlungu phefumulo wakho. Kumanje kunento ethi mangiphume ngike ngoshaya umoya phandle, bathe ithi hlala. Angazi ngiyangizwa. Yeah, good. Yeah, mkhulu. Usuka kuphi? Usemoya. EMooi River, eMooi. Asenze kanje baba, when you get time ngicela ungiphathele 2 litre wonke, 2 litre wonke wobisi fresh, just fresh milk. Ubaba wakho kusala sizokhuluma ngaye, ngizoya ubaba wakho. Uphi ubaba wakho kusala, your biological father? Ngimshiye emoya. Ungakwazi ukumncengezela? Ngizozama ukukhuluma naye. Ngiyacela umzamo, sizokhuluma ubaba kakhulu next week. Ngikhona la zwe, cela ukuthi next week Sunday ngila, uze nobaba khona 2 litre webisi, yabo. Ma namhlanje angifuna uprofetha, athi yodwa impendulo engizokunika yona, impendulo noma i-answer engizoyiletha kuwe. Uma ngibuka lo bhuti, ngimzejula lo osekusuka la, uma ngibuka wena nawe, still ngihlangane nayo lento yokujula. Kunomntana wami odlule ngokuthiwa ugiqike ngemoto ekhaya. Angizwa. Ima, zokutshela mina. Angixoxele. Angazi lapho noma ukhona yazi ingoma manje kumele niyihlabelele lo mama othi uyinkosi yamakhosi emhlabeni nasemazulwini. Akekho. Emhlabeni nasemazulwini. I saw isibongo saka Zwide Nxumalo. Wena lalela, ifayili lakho selifikile, sizolifunda ngikutolikele lokho. Ngibone eseni Nxumalo seni, ngabona igama likaSibongile Siboshe. Jesus. Wena. Angiboni ngisho inxele elilodwa. Angiboni inxele. Umntanakho uma njengamanje sikhuleka la, ngibona isispirit sakhe sihamba sizungeza, akalele kahle emathuneni noma efile, kodwa iqiniso liyafihlwa. Angazi wayehlala nobani nomntwana, noma kwakuyaphi, noma kwakwenze njani, but ngibona i-negligence noma ngibona ubudedengu benzeka. Kuthe uma benzeka lo budedengu, kwase kuvikwa ngengozi, kanti vele plan eyayisiyenziwe ngaphambilini. Ungizwa kahle? Kusho ukuthi ingane yayitshontsha umngani wakhe. Umngani wakhe imoto, ngafuna ukuthi icala beliphethe ngengane yami, base bebona ukuthi ngcono beyibulale bona ngokwabo izandla khona kuzoba icala. Lalela, mayiprofit izofika la. Kumanje mama inhliziyo yakho ibuhlungu, nayo umntanakho vele la khona icala wayenalo, ngoba udayiswa oshomi bakhe. Mayidayiswa oshomi bakhe, bathi ngcono siyibhoze ngokuthi lo uma eke wadlula emhlabeni, ubufakazi bonke kuyovaleka, ubufakazi avaleka. Ungenzela ifavor, ungangitholela impahla yakhe yodwa ena next week, ungiphathele impahla yakhe yodwa. Bengizothi mina hamba ungitholela isihlabathi esincane sasethuneni, kodwa bazofike basake baphume babaleke. Uya nempahla yakhe yodwa, uyazwa? Khona into engizobuya nayo mina la next week, ngikunike, bese silinda amasonto 3. Kula masonto 3 khona lelodwa ozobuye ungitshela ukuthi uma sibani usebuye wathi kimi, and futhi ingqondo yakhe ngathi ayisathathi kahle, bese ngithi yasha. Izosho into khululeka, ungalali baba, ngiyakubona uyazela, uyazela ne, uyazela ebusuku, awulali, ushaya uthi ubhekile, angithi? Right, sibulela lonke lokhu ne uhamba ubani, hamba wokhela lo makhulu lo muntu ohamba wokhela umlomo, kukhona inkinga nayo, ibamba yena lento. Manje ngiyakubona umlomo, yes, sizokusiza ngomlomo, but umuntu ohamba wokhela umlomo uphi? Lo lalela, umlomo ngikudirecte ukuthi benze njani. Umlomo wena ufike wafona, angazi ukufonela udaba umngane wami, udadewenu noma umngane wakho ukuthi lo muntu lo olandela umlomo, umtshele ukuthi iThekwini ulandelwa ngamaphoyisa. Udrayiva iy'moto zakhona laphana esiteni. Ulandelwa ngamaphoyisa, uyabizwa ukuthi umtshele ukuthi lo mlomo mfike wafona, uma ufona naye lo mfonelile wafona, base kuhamba ukuyolanda, udlule indaba ezandleni zabantu abathathu, cishe abathathu, baze bafika kuwo. Thatha lo mlomo le baba, akona umuthi, angithi umlomo. Thatha lo mlomo baba, ungithole namaqanda awu-12, le nto ikuxove beyistaff, ihlanganise. Unazo lezi zinto kuthiwa abantu babuye nazo? Eish. Ubani ungaba uJesu afele izono zakhe, mina ngiyonikela ngokwami kwe-oil kuphela. Siyothatha wena lwana sisi, wena sisi, siyothatha yakho i-oil yonke. Ithatha le-oil, uzoyifaka nayo yonke la, bese uyibhixa umzimba wonke, uyibhixa, uyibhixa, uyibhixa umzimba wonke, bese uthatha amanzi anobisi, bese uyageza, ukhulume iy'nkinga zakho zonke, ukhulume, ugeze, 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 finish. Ney'mali ezavaleka, ukhulume la. Uzwela ngikuthele, thatha amaqanda awu-12, wabulala, wahlanganisa nalobulongo, bese uthatha nalento uyifake phakathi, bese uthatha amanzi anobisi ashisayo, bese ugeza, uhlale 10 minutes, uqale kome lento emzimbeni, bese uyageza, uphuthume, uyayisusa. Bekufanele futhi ingabi khona. Ngikhona. Phakama nethawula lakho, phakama nethawula lakho, phakama nensipho yakho, mawuphethe. Phakama nethawula lakho, phakama nensipho yakho, mawuphethe. Ithawula lakho nensipho yakho, mawuphethe, phakama. Ngicela ungenzele ifavor, mawuphethe ithawula nensipho, oza ngaphambili, uce ngaphambili, uca ngaphambili. Ukanami, ngicela ukuthinta ngesandla. Mangikuthintile uzosuka ubuyele endaweni yakho. Zonke into ayifunayo Baba ngiyamthandaza. Baba yonke into ayifunayo namhlanje uzoyithola. Baba ngiyamthandazela egameni leNkosi. Akufuna ukuthola inkosi. Inkosi. Baba ngithandazela Nkosi imali. Inceku Nkosi ngifuna kuyo. Baba ngiyamcelela Nkosi izimoto nemizi. Umndeni wakhe Nkosi yamakhosi ukhuphuke. Ngiyakhuleka Jehova namhlanje. Egameni lokuphila, egameni lamandla. Akufunayo Nkosi ukutholile namhlanje. Egameni likaJesu, egameni lokuphila. Akufunayo namhlanje ukutholile Jehova. Singalangeza phezulu. Siyamthandazela namhlanje impilo yakhe yakhala. Alekakusha Nkosi bayibhekelisha. Baba ngiyamthandazela Nkosi egameni lokuphila. Namhlanje utholile kwabafunayo. Izinto zakhe Nkosi ibongo. Ayiwashe Nkosi. Egameni lokuphila, egameni lamandla. Sonke Nkosi izinto ezifuna. Nkosi. Izinto abhekane nazo Nkosi. Egameni lokuphila siyamkhulisa. Nkosi. Egameni lokuphila, egameni likaJesu. Siyakhulekela Nkosi yamandla. Siyakhuleka Jesu. Siyakhuleka Nkosi. Siyakhuleka Siyakhuleka Nkosi Yesu. Siyakhuleka Nkosi yamandla. Sondelani phambili, sondelani. Baba siyakuthandazela Nkosi, sicela Nkosi. Sicela amandla amasha Nkosi. Sicela imali amashisa. Imoya Nkosi evuzayo. Egameni likaJesu. Sicela amandla amasha Nkosi Yesu. Siyacela Nkosi yamandla. Siyacela Kristu. Sicela amandla amasha Nkosi. Alright, bazalwane siyabonga. Ungizwe kahle kayi-one, uzongizwa kayi-one ngenzapheni. Kunalabantu abafuna i-special attention. If ufuna i-special attention, ungifonele enambeni yami ethi 071007808. You'll get special treatment. I go once, I don't repeat. Zonke izitha zakho, zonke izichitho uzoyiwasha ngaleyo nsipho nangalelo thawulo. Ithawulo limele ukuthi sengiqala impilo entsha. Angisafuni futhi ukuthi ngingcolise izinto zami noma ngingcolise izinto zami ngokuthi ngiminde ibhizinisi yakamakhelwane. I want to mind my own business and my own space. Uzothatha leyo nsipho, uzoqala uthathe lelo thawula, ufike ulihlikihle kanje ngaleyo nsipho. Lithi uma sewubona usihlihle kakhulu, bese uthathe leyo thawula ulifake emanzini, ufake ebhodweni, libile, libile ndawonye, libile nani. Uma uqeda bese uyakhipha uphole, you start bathing, khuluma, geza. Number 2, uzothatha leyo oil noma leyo oil yemoto, uthi co co, bese uthatha ithawula elingasali ufake phakathi, bese uyaqhubeka. Amanzi bengawo uthatha futhi leliya thawula njani, uyageza ngawo, uyakhuluma. Uzwa le? Bese uma une-oil leyo, ugconsele uyigcobayo kancane, noma leyo moto ugconsele kancane, ugcoba yona. Lezi zinto ozoyikhuluma kumele zenzeke. Uma ufuna imoto, ake niyekele ukucela amadoda ezintweni, ngoba yonke lento eniyicelayo iyafika kini esigodlweni. Nginokuhleka uma ngilalela iy'celo zenu. Nibhizi nicela amadoda. Indoda iyayihluphekela njengoba isimo somnotho sinje, namadoda alambile. Ake niyeke ukubacela labantu labo sathane labo, bayeke, ngoba yibo futhi abajika abantu iy'nhliziyo futhi. Ake niyeke nje ukubacela labo, ngoba nje babangela isicelo. Kuzwakela ke? Siyabonga kakhulu bazalwane, uNkulunkulu anibusise. Siyohlangana Sunday, ngizobe ngikhona, angiyi ndawo, khona Sunday. Siyabonga. Cela simele ngenyawo. Masibonge, mas.